Lezike izindaba ze-1K ZNTV oyifundela uSamukeliso kaNgqulunga ke kubingelele mbukeli naze ihamba phambili osuku namhlanje. Isisulile kaMsholozi ePhalamende kuphonselwe inselelo umphakathi ngamathuba kanti bavelile kwelokubulawa kwesimame eMtubatuba. Usesulileke njengoba ke ilunga leMK Party ePhalamende uDuduzile Zuma Sambudla lokho kuza njengoba ke esola ngokuthumela kabalisa abali-17 bakulelizwe eRussia ukuba kube uqeqeshelo kuba onogada beqembu iMK kube ukuthi ke laba besilisa bafike bahlanganiswa nombutho wezimpi waseRussia ukulwa ke impi ephakathi kwezwe laseRussia neUkraine lokho ke kuhlaluke isithangameni sabezindaba esibanjele eThekwini namuhla. Lesithangami ebesibanjele eThekwini namuhla siza ngekumva ukuthi lo indodakazi waleli qembu uDuduzile Zuma Sambudla nophinda be ilunga lePhalamende kuqubuke izolo zokuthi ke unesandla ekuqasheni izizwe zaseNingizimu Afrika okuthiwa ke zaphelele emkhankasweni namasosha aseRussia eUkraine. Udade wabo kaSambudla uNkosazane Zuma Mncube uvuleke icala estation samaphoyisa eSandton emsola ngokuba yimbangelo yokuqashwa kwabesilisa abathunyelwa eUkraine bekuthiwa ke bawukwenza uqeqesho lokuba ke ngonogada. uZuma Sambudla naye ube isifake sakhe isikhalo ethi ke uBlessing Khoza nguyena wamdukisa ngokucabanga ukuthi ke babafundisa ezokuphepha hayi okuhlobene nempi yaseRussia. Zombili ke lezi indaba kwamanje zisaphenywa iDirectorate of Priority Crime Investigation eyaziwa ngoKebe. Ekhuluma nabezindaba uhlalo waleli qembu uNkosinathi Nhleko uthi ke uZuma Sambudla uzibophenzele ekusebenziseni ngokugcwele nabaphenyi wabesekhetha ukuhoxa emsebenzini wakhe wePhalamende ukuze akwazi ukwenza kahle lokho. Comrade Duduzile Zuma Sambudla has declared her full cooperation with the ongoing investigations by relevant authorities, as a consequence of which Comrade Duduzile Zuma Sambudla has tendered her resignation from the National Assembly and all public representative responsibilities with immediate effect. The national officials have accepted Comrade Duduzile Zuma Sambudla's decision to resign and support her efforts to ensure that these young South Africans are brought back safely to their families. Iqembu lomkhonto wesizwe likubeke kwacaca ukuthi ke alibandakanyeke odwabeni labalisa bakuleli okusola ukuthi ke bathunyelwe ukuba yingxenye yempi ephakathi kweRussia neUkraine. MK Party was never involved in the matter of these South Africans going to Ukraine. Now, whatever is public available, if it contradicts the position presented here, can't be entertained by the leadership of MK because factually the MK Party as an organization was never involved. In the affidavit that Comrade Dudu presented to the officials, which she signed under oath, there is nowhere in her own account where she claims that MK Party was ever involved. Njengoba ke sekulungiselelwa ke ukhetho lohulumeni besekhaya ngonyaka ozayo leli qembu lithi ke lokhu angeke ke kusetshenziswe njengethuluzi lokukhankasa ngonyaka ozayo. We just won a award at Mandeni and will really avoid the temptation to use this matter as a political matter. Comrade Dudu was never forced to resign. She volunteered to resign because she wanted to focus in helping families return their loved ones. Now, it ends there. There is really nothing. She submitted a resignation today because she could not submit a resignation without taking the leadership into confidence and getting permission to do that. Ungqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komphakathi uMbalishingo unxuse komphakathi kuba ke ungawayeka amathuba owanikwa uhulumeni ngoba ke asuke ezothuthukisa amakhono abo. Ushingo sho lokhu ngesikhathi ehambele umphakathi wakuWard 10 ngaphansi kwamasipala eTheku. Ungqongqoshe ukhumbuze umphakathi ngokusebenza komnyango ubambisene nezinye izinhlaka. So le approach ke siza njengoba sithi sibathathu social development SASSA and NDA
igcizelela ke manje kakhulu ukuthi abantu abanikezwe amakhono okuphila bazenzele imali yabo. Ingakho kade ngikhuluma ngama cooperatives, ngikhuluma ngeinhlangano eziyimela ama NPOs nama NGOs ukuthi ke yilelo ke olunye uhlelo siluqhakambisayo. Akuve silwenza ke kahle sifike size sikunike ngisho insizwa zokuthi hambe yoqala into oyenzayo ke njengoba nje kunamatafula lapha yana sizothi masiqeda la nikwazi ukuhamba ubothi mawufika nje ka NDA ubabuze uthi mawufika etafuleni la ka social development ubabuze. Ushinga uthi abakukhuthaza ukuthi uthatha izaguga ziyogcina emakhaya abantu abadala ngoba izaguga kubona ibalekile emphakathini. Kodwa ke babukhansela ngithanda ukusho lokhu ke kukhona ke indawo ekuthi abantu abadala mabehlukumezeka abantu basibikele bathi hayi mthatheni lo muntu omdala ngoba sinawo amakhaya okuhlalisa abantu. Kodwa kuyona impilo esithandayo le ukuthi umphakathi ungakwazi ukuhlala nabantu abadala ubahlukumeze bese kufanele siba remove emphakathini bayogugela ehome. Siyakwenza kodwa sikhuthaza sifuna umuntu agugele emphakathini wakhe ngoba abantu abadala banolwazi bayinqolobana ngithi. Umuntu omdala siyamthanda ngisho ukugula ingane uyena osithathelayo. Manje masenisukile seniye home umphakathi ubani ozotshela ingane nomlando ukuthi lana kuphilwa kanjani la bekwenzakalani niyabona. Ungqongqoshe ubese edonsa ngendlebe umphakathi ukuthi unakekela abantwana njengoba sekuqala amaholidi. Okubi kodwa njengoba sikhuluma ke ngalesikhathi sekuhlukumezeka sisesikhathini nala izovalwa khona izikole. Kuthiwa ke ngalesikhathi ke samaholidi ziyanyuka ke inamba noma izibalo zokuhlukumeza ngoba izingane zishiwa singanakiwe budedengu ezinye zilahleke emabhishi ezinye zisale emakhaya siye ebumnandini niyabona. Omunye uyayivakashisa ingane sakuyilahla ayivakashise la ungazi khona ukuthi ingane izosala nobani ibhekwe ubani. So sisebenzisa ke lesikhathi ukuthi siukhuzeke lo mkhubu ukuthi ingane ehlala uyibona ukuthi ikuphi ihambaphi mayingekho kuwena la ikhona ubani oyibhekile niyayibona. Umphakathi okujabulele kakhulu ukulethela izinsiza zakasasa kanye nezinye eduze njengoba besebenzisa amahhovisi asePinetown owabedinga usizo lakwasasa ogcina kubahle ephaketheni. Ngodaba Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngika-Ward 100 ngaphansi kamasipala iTheku. Lowo ongumalumekazi kaLungelo Dlamini owabulawa ngehluku edutshulwa eMtubatuba eyohlangana noyise womntwana wakhe ngenyanga kaNhlaba uDoris Sithole uthi ke bafuna kwenzeke ubulungiswa kuleli cala njengoba ke kunabasolwa abane abavalelwe esikhindini ngecala lokumbulala. Ekhuluma nethimba lezindaba uSithole uthi ke ubhlungu kakhulu ukuthi ke abantwana abalungela abathathu bayakhala mihla namalanga befuna unina. Umndeni weSisulu uLungelo Dlamini oneminyaka ngama-26 wabulawa ngehluku uthi ufuna ukubona ubulungiswa emva kwesigameko. Kwazisa umufi wabulawa ngehluku njengoba adutshulwa emlonyeni abasolwa abane. Labasolwa bavele kafushane enkantolo yaseMtubatuba. Umndeni silimele kakhulu ikakhulukazi abantwana abancane abasele lo mncane nje ona 3 years akazi nantu kwenzakalani futhi kusando kwenzeka lesimo ubengafuni ngisho nalomuntu ohambayo umuthi uyahamba athi ungayi koGamtrini hlala ungahambi ngoba iyezwe ingane ukuthi kuthiwa uma wayo ulimalele koGamtrini. Manje siyacela nje ukuthi singathola ubulungiswa ngempela bajeze noma engeke asabuya umshana wethu kodwa siyoduduzeka nathi einhlizweni ukuthi baboshiwe abenza ubukubi. iFF yelusa nokudedelwa kwalabasolwa ithi kumele bajeze kanzima kwenzeke nobulungiswa kanti iphinde yaqhubuzela umphakathi ukuba uphumela obala uzinikele okulusana nokuhlukunyezwa kwabesifazane. Silapha enkantolo namhlanje ngecala likaLungelo Dube siphezela umndeni. Ngicabanga ukuthi sonke siyakhumbula licala sike savela enkantolo enyangeni edlule la khona uLungelo labulawa inswe laboya wadutshulwa. Njengoba sisaqhubeka lento ukuthi si-under ku 16 days of activism la khona sizikhona makuvikeleka abantu besifazane emakhaya emsebenzini nandawo naphi la bahamba khona. Thina iziqembu le-EFF silasi so support umndeni sithi kuyintsolabuya lezeyilanga phakathi sicela ukuthi zingaphumi inkantolo umthetho udlale indima yawo
siyafisa futhi ukuthi bazi ukuthi leli cala balenzile belijezele nazo zonke izinto laboleli la ngaphandle safisa ukwenza amacala izazi ukuthi umuntu wesifazane akuyona indawo yokudlalelwa njengomuntu wesifazane wasemtubatuba siyacela ukuthi abantu besifazane bengazima amakhesi njengalawo. Intsha ifuna ukuqinisekisa ukuthi abenzi bobubi bavalelwa ngezenzo zabo, kanti lolu phiko lwentsha luphinde lwanxusa umphakathi ukuba uphumela obala ngamacala okuhlunyezwa nokanjalo nokubulawa kwabesifazane. Njengomuntu wesifazane osemncane emphakathini engakusho ukuthi thina iqembu le-EFF siyafisa ukuthi kube khona kulezwe ama-awareness kuzonke indawo nabantu besilisa abasekhona la ngaphandle abasafisa ukwenza izinto ezinjengalezi bazi ukuthi umthetho ukhona, umuntu engenza into ngoba azothi uzocasha ngeza khona uthaboshe bazi ukuthi ngoba sisapho salecala sazi kahle ukuthi imphumela yakhona izothini. Sifisa ukuthi zonke inzo laboya ezenza into enjengalezi ziboshwe zivalele ngaphakathi la ebhilonga khona. Ayekho umuntu wesilisa ozofika enze okubi kumuntu wesifazane beselindele ukuthi uzohamba aphinde aphuma emphakathini ehlala ku singaphephi izingane nabantu besifazane nomama abadala abadlungula mihla yonke. Esikufunayo thina ukuthi kwenzeke ubulungiswa ko wonke umuntu ohlukumezekile nabasathule emakhaya bazi bahlukumezeka bazi ukuthi amacala njengalawa awathethelwe emsamo nasemndenini. Inkantolo kaMantshi yasemtubatuba leli cala lihlehlisele umhla ziyisithupha kuMashi ngonyaka ozayo. Ezindabeni zone KZN TV bikuThabani Maphumulo emtubatuba. Njengoba kuqhubeka umkhankaso wezitsuku ezili-16 okulwa nokuhlukunyezwa kwesifazane nezingane, ubuholi beqembu National Community Liberation kuleli buthi-ke bukhathazekile ukuthi-ke kubukeka zingekho izixazululo zokuqeda nya ngalesihlava. Lokhu-ke kuvele ngesikhathi leli qembu lisengetheke isithangami nabezindawo eThekwini. Amadoda yibo angaba yisixazululo ekulweni nesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Lokhu kuvezwe abeqembu Inacol esangameni nabezindaba bephawula njengoba kuqhubeka umkhankaso wokulwa nalesihlava. Kuyasikhathaza ukuthi kuzokube manje kubukeka zingekho ixazululo ezilwa ngqo nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane zethu. Kubukeka futhi uhulumeni esehlulekile. Sifisa ukuthi ke sidlulise umlayezo noma umyalezo ikakhulukazi kuyona imphakathi, ngoba igebengu lezi zenza lokhu igebengu esihlezi nazo emakhaya. Obaba bethu, abafowethu, omalume. Sithi ke bonke abantu besilisa abakhona eNingizimu Afrika emzini yabo, einkonzweni, ezikoleni, emsebenzini ababambe iqhaza ukuvikela abantu besifazane. Uhulumeni ukwenzela kwenzile noma kungakafinyeleli endaweni efanele, kodwa abantu abazoba isixazululo kule nkinga esibhekene nayo yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane yithi njengabantu besilisa. Leli qembu behlangene oqala ngemuva kokukhetha ubuholi muva nje, kanti legcizelele ukuthi ke selikulungele ukungenela ukhetho oluzoba ngonyaka ozayo njengoba seliqalile ukwenza amalungiselelo. Inacol ayizokubekezelela izenzo ze corruption nobugebengu nokungaqondi nje kahle kwabantu abaphila impilo engaqondile. So wonke umuntu ozobe yicandidate Inacol uzodlula ku screening committee uqinisekisa ukuthi ukufanele yena ube siqotsheni, noma ngabe unodumo kangakanani, noma ngabe waziwa kangakanani, noma ngabe uthandwa kangakanani, kodwa uma enechashazi angeke ayimele Inacol ngoba baphinde baphawula ngodaba lwabokufika kuleli ngongemthetho abavela kwamanye amazwe. Abantu abaseNingizimu Afrika ngokungemthetho ababuyele emazweni abo, kodwa abaseNingizimu Afrika ngokusemthethweni cha bamukelekile ukuthi babe seNingizimu Afrika. Okubalekele ukuthi iprocess noma ukwenzeka kwezinto, ngoba sibona nje kunenhlangano ezimele ezikhona siyabona ziyabadudula. Kufanele ukuthi sikwenze ngokucophelela ngoba kunobungozi. Kuyishwa ukuthi uhulumeni wethu
akanawo amasu angcono ikakhulukazi uqinisa imingcele yaseNingizimu Afrika. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuTomkhona Mvubu ngesethekwini. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukelo zona indaba ze-1 KZN TV nazi ke kuyizona ehamba phambili osukena namhlanje. Isisulile kaMsholozi ePhalamende kuphonselwe inselelo umphakathi ngamathuba kanti bavelile kwelokubulawa kwesimame eMtubatuba. Umasipala uMsunduzi uthi konke sekumngomumo kwamukela izivakashi. Usho kanjena ke ubambe isithangami nabezindaba wabeke usuyakuveza ukuthi ke ukulangazelela ukwamukela omasipala bonke besifundazwe KwaZulu-Natal njengoba ke imidlalo yamasalga izobanjelwa khona. Lo masipala uthi ke uqinisekisa ukuthi ke ingqalasizinda isezingeni elifanele edolobheni nasemalokishini kanjalo ke nasemakhaya ukwenza ke isikhathi samaholide kaKhisimusi kwizakhamuzi zibe nesikhathi esihle. Imeya yomasipala uMsunduzi uMzimkhulu Thebola uthi bakulungela ukwamukela omasipala besifundazwe KwaZulu-Natal kwimidlalo yamasalga ezobanjelwa kuleli idolobha. Sikulungele ukwamukela amavizitha kakhulukazi ngesikhathi samaholide sibanxusa abantu bakithi ukuthi basebenze baziphathe kahle bazi ukuthi ekugcineni impilo isaqhubeka. Sihosta amasalga yebo uMgungundlovu kodwa 90% walawo magame azodlalelwa la eMsunduzi kulonyaka. Sifuna ukunikeza abavakashi, sifuna ukunikeza abadlali na yonke imikhandlo ezobe ihlangene lana isiqiniseko sokuthi si ready. Inkundla, amahholo nanoma yiphi enye facility ezodingakala thina silungisile sikulungela ukuthi basondele ezokuphepha around leyo ndawo zisesimweni ezokwenza ukuthi kube kuhle ukuthi abantu bavakashe bafike lana. Siyabanxusa nalabo abacabange ukubhuka kwezinye indawo abeze ethawini. uThebola uthi baqinisekisile ukuba ingqalasizinda isesimweni. Siqede manje ireservoir e12 megaliters laphana eCopsville kusho ukuthi abantu base northern areas kanjalo namabhizinisi industrial area around lapho whether kuse Willowton, Mountain Rise nakuphi sebe nesiqiniseko sesupply yamanzi angaphazamiseki. Also sasesisho ukuthi siyazi kunabantu bakithi abanenselelo kakhulukazi endaweni zasevundlela zamanzi. Njengamanje iprogress isiphezulu kakhulu kunephase esesiqedile yamapipe for reticulation. Senzelani lokho silindele ukuthi ngo-April ngesikhathi becommissiona manje bulk supply through umngeno uthukela le esetshenzwayo njengamanje phase 1 wakhona bazoyicommissiona ngo-April sibe siready ukuthi amanzi afike emakhaya. Ingakho sispende imali engaka u62 million wonke just towards that. Kanti uthi ugesi ulungisiwe nasemgaqweni uqinisekisa ukuphepha kwabantu bakithi. Ama street lights edrobheni nasendaweni ezahlukene siwalungisile. Sikwipoint manje lokugcina la sizosayina khona iMOU noEskom nokwenzela ukuthi nasendaweni zaEskom sikwazi ukuthi into yama street lights sithathe over. uThebola uthi beqalile ukuxhuma isihlahla sabo saKhisimusi. Isikhathi saKhisimusi isikhathi sokupha, isikhathi sokuhlala nemndeni sijabule. Ingakho traditionally njalo ngonyaka siba nesikhathi nathi sokuthi sikhanyise isihlahla sethu soKhisimusi. Siyabamema abantu basijoyine noma ke inkundleni zokuxhumana ngoLwesihlanu ngomhla ka5 sobe sisikhanyise sethu. Izindabeni ze-1 KZN TV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Amalungu omphakathi waseGcilima kuWard 7 ngaphansi komasipala iReyinkonyeni abambeke imashe nokuthula ukulisana nodlame olubhekiswe kubantu besifazane nezingane. Umphathi omtholampilo iGcilima uJabulisile Cele uthi ke kubalulekile ukufundisa umphakathi ngokuphumela obala uma ke behlukumezeka. Njengoba ithe chithisaka imikhankaso yokulwisana nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane, nomphakathi waseGcilima usalanga ngaphandle njengoba ububamba imashe nokuthula. Umphathi womtholampilo eGcilima uthi abantu abaphumele obala uma behlukumezeka. So inhloso yanamhlanje ukuthi sizosho emphakathini ukuthi siGcilima Clinic sibamela abantu besifazane futhi siyacela
kuwo wonke umuntu ophila ngaphansi kokuhlukumezeka. Izandla zethu zivulelekile, sinazo zonke izinhlelo esizenzayo ngaphakathi ekliniki zokuthi sisizane nabo abantu ngokuhlukumezeka okunhlobonhlobo, ngoba kahle kahle ukuhlukumezeka akukona komzimba kuphela, khona komqondo, khona komphefumulo, bese kuba khona komzimba. So sinazo zonke izinhlelo ngokudlulisela abantu eindaweni ezifaneleyo. Uthi abantu abahlukumezekile abayeke ukubekezela. Umuntu mehlukumezekile uyaluza ukubona ukuthi ngisesimweni sokuhlukumezeka, and into eyenza lokho ukuthi thina abantu besifazane ekhuleni kwethu sikhule sitshela ukuthi umuntu wesifazane uyathula, umuntu wesifazane uyabekezela. So sisanaleya mentality yokuthi wonke emakhona into eyenzakalayo endlini emva kwesicabha esivaliwe, so kumele ihlale lapho. Kodwa ke siyacela ukuthi kunanoma ubani obonayo ukuthi ikhona into eyenzakalayo kuyena efana nokuhlukumezeka akaphumele obala. Ikhansela la Ward 7 ngaphansi kwamasipala iRainkonyeni lithi libe yingxenye yale mashi ngoba emelelene nokuhlukumezeka. Nami ngiwomunye ke omelene nako lokho ongathanda ukuthi kuqhubeke. Nginako ukuthi uma inhlelo nje ziqhubeka ziba khona kuyokwenza ukuthi nocabanga ukuthi kuyinto ejwayelekile ukuhlukumeza akubona ukuthi kuyinto engamukelekile futhi kuyicala. Uthi kubalekile ukuthi umphakathi wonke ubambe iqhaza ekulweni nalesi sihlava. Izingane ziyafa, abantu besifazane bayafa kakhulu ke sekufa ngisho nezalukazi njengamanje. Ukuvikela ke umphakathi yikho ukuthi abantu bazi ngoba abanye uthola ukuthi kuyindlela yokuphila abakhule ngayo njengoba ukuzwe kuthiwa umuntu ohlukunyeziwe naye uba umhlukumezi. Mhlawumbe ukhule ekhaya kuyindlela ekhona ubaba eshaya umama kushawana ekhaya, so kube indlela yokuphila, kube indlela yokukhuluma. So uma ke siba nama programs anjengalawa kugcina ufinyelela umyalezo ebantwini abanjalo ukuthi noma wena ukhule kanjalo kodwa ukhulanga kahle, ngako leyo ndlela kuyona indlela yokukhuluma. Uthi njengoba sibheke kuma holiday kaDisemba uyalizingane zamantombazane ukuthi zingalutheki kalula. Kokuqala nje imali. Kuyenzeka abantu besilisa mhlambe sebengangami bahehe izingane zamantombazane ngemali. Bazithengela utshwala, bayithengela impilo, bazikhiphe, bazithengele nempahla. Bese kuba ukuthi izingane sekufanele zikhokhe ngocansi. Okuvamisayo ukuthi uthola ukuthi ingane yona ibingekho lapho, ibise imalini kuphela. So ukuqashisa kwami ke emsakaziko lokho ukuthi mhlawumbe kuyifanele ukuthi izingane ziqonde ukuthi uma ikhiphile nabangani bayo ayingabi yodwa, uma ikhiphile nabangani bayo abangabi sendaweni evaliwe la abangabonwa umuntu. Lumbiko benuwethulelo zamando sicele kwizindaba ze1KZN TV ngisegcilima. Umnyango wezempilo kuhlaba ikhola kulabo abahlala abathola ukuthi ke banegciwane lesandulela ngculazi kodwa ke baye ukulanda amaphilisi abo emtholampilo. Lokhu kuvele ngenkathi kunomcimbi oqomelisa imitholampilo engaphansi kwesifundo esithathu okuwumkhanya kude iKing Cetshwayo kanye neZululand esebenza kahle kulomkhankaso wokubuyisa abantu ababelahleke okumele ke bethathe imishanguzo yabo. Umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal uwuvuka nezinhlelo zokuzama ukubuyisa labo abalinganiselwa kwisigidi abalahlekile bebedla imishanguzo yokuthithibalisa igciwane lesandulela ngculazi. Izifundo ezintathu ngaphansi komnyango wezempilo kuMkhanya kude iKing Cetshwayo kanjalo nesifundo iZululand zisingathi umcimbi ukukomelisa leyo mtholampilo nesibhedlela esisebenze ngokuzikhandla ngaphansi kwalomkhankaso. Uhlelo ke lolu lapha sithi namhlanje sizobonga ama clinic nabasebenzi abenze kahle ukuthi babuyise bathathe lo mlayalelo kaNgqongqoshe uNomagugu Simelane bagijime nawe babuyise abantu labo ade kuthiwa sibabuyise. Kunama clinic ke la kanye nama mobile kanye nezibhedlela zaseZululand ezenze kahle esiyincomayo la ukuthi basebenze kahle bakwazile ukubuyisa abantu bakwazile futhi ukuthi kusama clinic angagcwali ba refer ama client ukuthi aye ezindaweni ezahlukahlukene esebenzisana nazo emphakathini lapho esithi ukudecant ukuze ama clinic abantu mabefika bangathothi kugcwele. Izifunda zincoma kakhulu ukusebenza ngokuzimisela kwemtholampilo kulomkhankaso wokubuyisa abantu abalahlekile bebedla imishanguzo.
njoba likhona ithemba bebuya kancane. Namhlanje size lana ukuzobonga abasebenzi ngomsebenzi abawenzile unyaka wonke njengoba sazi kuye kwamenyezelwa ngeWorld AIDS Day ngonyaka odlulile ukuthi kunabantu ebebedla i-treatment ama-ARVs ababuye balahleka bakhathala endleleni sekufanele manje sibalande futhi sibabuyisele emaklinikhi wethu ezibhedlela. So namhlanje sizobonga abasebenzi ukuthi bakwazile ukulanda labo bantu kwindawo ebebelahleke kuzona babamkela bababuyisela futhi ukuthi baqhubeke nemishanguzo yabo. So yilokho sokubungaza namhlanje ukuzobonga nje imisebenzi owenzakele eKing Cetshwayo. Ezinye zezicelelo ezivelayo ukuthi abantu abaningi bashintsha izindawo bahlala kuzo ngokuhlala, abanye bayifudukele kwezinye izifundazwe ngenxa yamathuba omsebenzi, kanjalo nokuba nezindawo eziningi ezisemakhaya kubalwa njengezinye zezinto ezibe nomthelelo ekutheni abantu balahleke abebedla imishanguzo. Ingqinamba esibanazo ke ngokuthi semakhaya njoba sazi ukuthi sineyindawo esemakhaya ngempela la khona kungahambeki khona, uthola ukuthi malini izulu akuhambeki singakwazi ukufika kubo, bangakwazi nabo ukufika kuthina makwenzeke lini izulu. So siba nalezo ingqinamba kakhulu ukuthi abantu balahleke, kodwa futhi nokuthi kokunye njoba sazi ukuthi lana eKing Cetshwayo kusemakhaya futhi abantu banokuhamba bayofuna imisebenzi eGoli, bayofuna imisebenzi eThekwini, bagcine belahleka ngendlela. So yilezo ingqinamba esibanazo. Labo abahlomlile bakonyeliswe ngezitifiketi nezindondo kulomcimbi obubanjelwe eMtubatuba eMidmekaring. Ezinabenzi 1 KZN TV bikuthabani maphumulo eMidmekaring. Asiphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuza bekwezona bayahamba phambili osona namhlanje. Isisulile kaMsholozi eParliamente kuphonselwe inselelo umphakathi ngamathuba kanti bavelile kwelokubulawa kwesimame eMtubatuba. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 17.18 amaqhathiswa nedola laseMelika libo 22.69 amaqhathiswa nopound waseBritain libo 19.89 amaqhathiswa neeuro. Igolide lona $4,171.12 ounce, oil ngahluzo wona $63.34 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Njoba ke sekubalwa izitsunga phambi kokuthi komqeqeshi bafana uHugo Broos amemezele ke iqembu azoyanalo ku-Africa Cup of Nations yanonyaka okusobala ukuthi ke lizobe lihlukile kunelidlale yakamuva neIvory Coast. Nakuba ke lo mqeqeshi engakaqinisekisi isquad azohamba naso kulokhu, kodwa sekucacile ukuthi ke bayinqwaba abadlali ababeyingxenye yeqembu elaqeda endaweni yesithathu ngonyaka odlule abangeke kwelibhade eMorocco. Iqembu lakuleli labuya nezidondo zethusi ngokuguqisa ke Democratic Republic of Congo ngamagoli ka-6 kwamahlanu sekukhahlelwa amapenalty ngemuva komdlalo owaphela sibambene ngeqanda ngapha nangapha. Kubadlali abangama-23 abebeqokiwe ngonyaka odlule nabathathu bebezovala izikhala zabalimele, kukhona abaqhubekile nokukhathula indima enkulu kubafana, abanye bangene baphuma kuleli qembu lesizwe, abanye basala endleleni. Nasiki isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bukeli ziyaguqu bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasikhathi esifanayo. Sale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile